Sekube iminyaka imboni kashukela iqhoqhobelwa abalimi abanezikhwepha. Yibo-ke bebekwazi ukuyongena kuqala emshinini kashukela ukuyogaya umoba. Lokhu-ke bekuvalela ngaphandle abalimi abasafufusa. Ngonyaka ka-2014, abalimi abasafufusa bashiya phansi indaba yobulungu be-South African Sugarcane Growers Association basungula i-South African Farmers Development Association ngenhloso-ke yokuguqula izinto kule mboni. Ingcindezi kakhulu ebesiyibona ukuthi iy'nkinga zabalimi abancane kuleya nhlangano besikuyona phambilini azinakekelekile, ibheke kakhulu kuphela iy'nkinga zabelungu abalimi abamhlophe. Bangaphezu kwenkulungwane abalimi abebethamele umcimbi wokwethulwa kwalomthetho osubuyekeziwe. uBonga Khubisa ungomunye-ke walabalimi abasafufusa, utshale umoba eGingindlovu. Uthi-ke njengoba sekunezindlela ezintsha zokutshala umoba, uSAFDA uyabalekelela-ke ukuba bafane nabanye abalimi asebedlondlobele. Iyona-ke eyenze kwaba khona kakhulu umehluko ngoba iyona kwazi ukuthi sinqonqozele uhulumeni. Thina kade singayazi ngisho iminyango kahulumeni ukuthi siphuma sibhekephi masithi sifuna hlasimbe into yokusizakala noma ukulekeleleka ey'ntweni esiyisebenzise emobeni. But-ke uSAFDA waseqhamuka. Uhulumeni uthi-ke luningi usizo olubekelwe abalimi abasafufuza ukuze-ke badlondlobale. We will be handing over 7 farmer production support units, which is infrastructure with mechanization for supporting sugar farmers, both here in KwaZulu-Natal and in Mpumalanga. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eGingindlovu enyakatho yeKwaZulu-Natal.